abanye bathi sicelo siyakinga, abanye bathi siceli singezelwe ngamatshe, abanye bathi sangcwatshwa ngamabhokisi. Manje amakhosi onke akwaZulu angivumi ngoba mina ngafaka ebhokisini. Bhokisi into yahle kakhulu kuyakhazimula. Bayabapendela kahle abelungu bakuhlobisa. Bese sibafaka-ke khona abantu bese sibhala ngaphezulu ukuthi babesisiwe abafele enkosini. Kanti umuntu kayanga uNkulunkulu woniwe ibhokisi. Ibhokisi liyelamvimbela. Ubaba uthi kimi, uyabona mntana, ubongcwaba lapho. Bhala lapho. Kuthi lapha iyawulala khona mzukwana bhala. Ngabe ngiyabhala-ke ngamatshe ngapela. Kuthi uyabona ungangcwabi ngebhokisi. Uyawami ungilande noma ngipela ngaphi. Ungilande ungilethe lapha kodwa inhliziyo yami uyikhiphe ishiye kuleyo ndawo. Ngoba bengithanda bonke abantu lapho engihlale kubo eyabo leyo nhliziyo. Lo mzimba wami kodwa uzowubeka lapha. Uma sengilele esineni ngiyawumila, ngiyawuba ney'mpande, ngiyawumila njengomuthi. Ungawufaki usemende phansi ungakhonki, ungikhonkele umbeke ngenhlabathini, ngoba uma lezi impande seziphuma ngeke zingene kusemende. Ngiyawumila kulowo muthi omkhulu kodwa awuyikubona wena, kodwa ngiyawumboza wonke umuntu wasephakame. Kodwa ungalimi ukhonke nasemaceleni ungakhonki, nangaphezulu ungakhonki, ukuze impande zami zehle. Ngiyofuna amanzi phansi nomuthi uhlume ngaphezulu ugcwale wonke umhlaba. Angikwazi lokho ukuthi kuthini, namanje angikwazi, kodwa ngasakwenza. Ngebhokisi esasimfake kulo tafulapha bendalisumba phansi sambeka khona, nangaphezulu asiphakangisa manje inhlabathi njengoba yenjalo. Asazi-ke ukwenza kukaNkulunkulu ngoba nonke nina basephakameni uNkulunkulu uyanibuyisela kulo kuhamba. Ningangcwatshwa ngamabhokisi. Angazi ngoba bafele emathemini senzekani. Ningafakwa ngokhonkolo. Ngabikho sokukhonkola emathemini. Ngoba ufuna ukwenza lokho uShembe sikwela. Siyahluleke kuloko esingenamandla okukwenza. Kodwa kwesinamandla okukwenza sikwenza. Ningahlanganyeli nabantu nabafowenu nosodweni abangekho kule nkonzo. Kukhona amandiya akholelwa khona inkonzo. Yabo ngoba sibamba ngale ndlela kaShembe bangcwatshwa ngamabhokisi. Ungasho ukuthi India le bangcwatshwa ngebhokisi cha, ngoba bayabuya abantu bamabhokisi zonke iy'nsuku bazokhuluma ukuthi ibhokisi lingcwele. Kumele siyabe sifike ukufundela ngoba INkosi yakwaZulu ngonyama unyanga ezini sebonakala abantu abaningi
ukuthi ibhokisi limvimbela angangeni koyise amngcwaba ngebhokisi uyise kangcwatshwanga ngebhokisi manje bayinqaba abadala sawungena kanjani phakathi kokuthwela amabhokisi manje kwenziwa ngentuthuko kwenziwa ngokufundiswa kwenziwa ngesizungu kwenziwa ngento entsha kanti SHEMBE kade afika wayikhuluma kakhulu indaba yokukhuluma wathi ngilethe izulu elisha ngilethe izulu elisha abantu abangangcwatshwa ngamabhokisi abantu abangangcwatshwa emini abangcwatshwa ekuseni noma abangcwatshwa ntambama Pakai dia ada lagi. Apa yang masih terus cari?